Ibonga iqeda insizwa yasondini lokho kulandela ukuba uKhuzani eposte ivideo yayo. Ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena ke mathenda Gcobeka intombi zomqhumela amehla kabanye zibaqhumana imali thibwazi ngane wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ukuthi wenze ukulungela upress ke usubscribe button share uphinde comment okhuluna konke uma subscribe ikhamera khamba usukwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sifaka la ivideo phambili. Thokozani la ngayo insizwa yazwa kakhulu ngezingoma ezinohlonze nezimnandi. Ibonga kayiqeda lapha nakuKhuzani emva kokuba ke uthi Khuzani eposte ivideo eyicula ingoma yethu ukuzala ukuzelula amathambo wazala amashabalala. Uthi ke akwande mne wethu ngiyabonga lokho kwenzile kimi kukhulu ke uzokhumbula ukuthi Thokozani sanda ukhipha i-album yakhe eshisi khotha lapha ke ethi kwabheda umswenko. Ngane wethu album yaThokozani mnandi kakhulu ahamba ebheka lapha enkundleni zokuxhumana ngaphandle kokuthi ngimoshela isikhathi sakho lala na ivideo yaKhuzani ecula yona ke ingoma kaThokozani. Ukuzala ukuzelula amathambo kanti abanye bakhalizinya ukuzala ukuzelula amathambo kanti abanye bakhalizinya awazala mashabalala wazala number 4 wazala mashabalala wazala number 4 abanye bazela igebengu abanye bazela babulali abazela igebengu abanye bazela babulali kuyakhala bulo yamuzi